Uchola nobani, wena uchola no boy masaka. Jerusalem, ikhaya lami, engilithandayo. Jerusalem, ikhaya lami, engilithandayo. Wofezwa yini umzamo? Eshe. Wofezwa yini? Uyabona ke sisi ngikutshelile ngathi lembungu yayibhimbisa ikwaya umbheke nje. Uyazi kodwa Louise noma ungazothini umfundisi uthi avicula kahle isidolo. Louise awungitshela kodwa uthi banani ithuba lokuthi bangase bawini. Uma ngabe amajaji ayobevala amehlo. Sawubona ngakusiza mfethu. Yebo, ukhona uSidumo. Ukhona kodwa usasebenza. Yes sister. Ukuthi manje siyapracticeela sizoba nomncintiswano ntambama kwalethu. Have nguthanda umculo sister. Ngithanda. Uyazi ukuthi ngeke ngaba ilunga lekhwaya lami. Ngempela. I-Clip Spray Mashon Safaya. Uke wezwa yini ngayo? Ay, cha ngaze ngizwe ngayo. Awukazi uzwe ngayo. Uyazi kodwa besicula ingoma ezimnandi, ingoma zesimanje esifana nje Money. Akuyona le ndoda bayibiza ngolaqasha. Ulolo qoqa izikwelethi. Lembungu ngiyabona sikhona bisiphezukwa. Cha, akukubi kakhulu. Akhona amaphimbo amnandi. Ala sengmoy. Hayibo. Nangu sister. Man, gosh, man. Gosh, Spadi was. Ay, gosh, man. Not picky Spadi. Ay, gosh, man. I'm for you, man. Yes, man. Ay, man, gosh, man. Gosh, man. I'm for you, man. Please, gosh, man. Ay, gosh, man. Spadi, so long for the future, John. Kunjalo Sibali, pho manje uthuswa yini Sibali? Awusibali phela thina njengabantu abaphucuzekile Sibali sesiqale ngokubingelela Sibali. Ithi hi Stumps, now uthi hi Prakash. Bese ke singena ku business Sibali. Sibali mina ngimbingelela umuntu mangathi uzongiphula umlenze. Enhlonipho Sibali engikhuluma ngayo Sibali. Angisho ukuthi uyithande lento engizoyenza kuwe Sibali, kodwa kumele umhloniphe omunye umuntu Sibali. Ijob Sibali akunjalo. Prakash. Stumps. Ayikho indlela esingayilungisa ngayo lento Sibali. For sure. Ikhona Sibali. Wena nje Sibali uma nje ungavula umnyango Sibali. Sibingelelane bese qhash uphohlaza umlenze bese kuphelile nje Sibali. Stumps Sibali. Nembuzi yafikala Stumps Sibali. Akukubi kakhulu. Ukukhala nje okuncane, amaqonsane ezinyembezi bese kuphelile nje Sibali. Stumps Sibali. Sibali waza ukunika kungokwakho Sibali. Hayi khona Sibali hayi. Jerusalem ikhaya lami engilithandayo. Jerusalem ikhaya lami engilithandayo.
Umfundisa kubona ubumnandi lobo. Na kanjani ikwaya lethu lizophumelela. Iminyaka yendlala eyisikhombisa sibhukule siyibambile lempi. Kwaba iminyaka eyisikhombisa futhi. Sithe kunqoba. Mfundisi, usho ukuthi Yebo leli ikhwala seClubspruit belisinqoba njalo nje uma sezweni. Kodwa namhlanje kuqala iminyaka eyisikhombisa yenala. Noma kanjani matami sibuya nayo indebe. umfundisi koba kuhleke makoba njalo. Aw cha. Angihambe bantu abami. Aw sesobonene wayensi ebusuku. Yebo mfundisi nakusasa ngo6 phela sesobungaza ngaletiye. Ngetiye. Mfundisi ikhekhe lenu lishiyapi? Lewe likhona. Hayi salani kahle bantu abami. May angibonge phela ukuthi usivumele ukuba silo lo ngokugcina emzini wakho. Awu mfundisi bandla kubonga mina. Aw wozani bantu abami asambeni asiphumeni phela sihamba. Usale kahle May. Le ndaba yale ndoda engale kitchen nomphini wepiki noStuwe. Awusdums usibali nginikeze nje ama-minute amabili. Yiloko nje ngicela kuwo. I-minute nje lilodwa. Manje kwenze njani? Hello sisi. Awu sister. Uyazi uSduma akafuni ukurezina sister. Ngithi kuyanginikeza nje i-minute nje sibonane ngebusiness. Manje uthini yena uthi cha. Umthetho wayo lembungu. Uzongithola kahle wena. Wesduma wena. Stuma. Uyangimangaza ukuthi ufuna i-minute kodwa ngezwe yena ethi kumthatha 10 seconds ukuphula umuntu umlenze. Sister. 3 seconds. Hayi 10. I-record lami lelo. Futhi angivele ngiphula umlenze umuntu ngiyeke lapho. Hayi, ngibizi ambulance. Ngiwe ngimthinta nge-first aid. I-service yami ke le. Usho ukuthi uzela wena uzophula umlenze kaSduma. Sister. Into engiphila ngayo le. Auntie May awukwazi ukuyivumela into enjalo. Mlalela uthoko sisi. Asazi lapho ke. Mhlambe uma kungenzeka lokhu lembungu lingafunda isifundo. Ake usho wemfokazi ndini ukweleta malini uSduma? Cha kakoleti mina sister koleti joint u39 steps u83 rand 79 cents. Usungaze uphula umlenze womuntu nje ngo83 rand. Kusho ukuthi sisi ongaphansi kwe100 rand ngiyamphula umlenze. Kanti ongaphezulu ngishaya umlenze nengalo. Awunamahloni. Ijob sister. Sisi ungalingi ingene le. Louisa, uyazi ukuthini? Awungenzi namuntu. Ucabanga ukuthi mina ngayekela le ndoda le. Uphula uSduma umlenze wakhe ngithule nje ngibukele. Cha angisho njalo. Kuhle kumusho njalo. Awusdums sibali. Uyangidumaza indoda yenzi kanjena. Hayi ngiyaxolisa sibali ayikho into engayenza mfowethu. Wemfokazi ndini? Uthe konje uSduma ukweleta malini? 83 rand sister. The 79 cents sis. Oh sis. Ufuna ukuba ufakazi. Imali. 84. Ungathatha ishintshi ibhansela yakho. Thanks. Thank you sister. Magogo. Uxolo ngiyabuya. Prakash. Gogo. Vakapiki. Jemonise prakasela kasha. Sorry la kasha. Oh la kasha. Bengingathanda ukwazi ukuthi uma kunomuntu ongikweleta imali ungakwazi ukuthi ungilandele yona. Kakhulu gogo. Akunandaba ukuthi incane kangakanani. Hayi gogo, job is a job. Money is my business. Angikhathali noma encane kangakanani. Oh, uma kunjalo ke nginomsebenzi engifuna ukuthi ungenzele wona. Uyazi auntie wenza umsebenzi omuhle kabi. Thoko singiyasaba ngazi noma uLouise iqinisile endla into edeyisho. Ngicela siyokhulumela ngaphandle. Uyazi mina angifuni umphula umlenze noma wenze udo kuyena. Vakabiki gogo. Sho ke imali. 5 rand. 5 rand. 5 rand, no sense. Hayi gogo. Bengasho ukuthi nangithi angikhathana imali ngakanani bengisho ukuthi ukhulume ngemali encane kangaka. Phela small change le. Phela ungikweleta 5 rand.
Oh, phela lembungulu ikweletu sisu 75 rands we-rent kanye nalo 84 rands awutsheleke namhlanje enika wena. Now you're talking. Uyakhuluma ke manje. Ungakwazi ukuthi uyilande khona namhlanje? Namhlanje cha khona. Cha ngeke. Isizathu ulapha naye ukhona kulula nje. Cha gogo, uyabona gogo. Uyabona gogo. Ngipro kulento gogo. Gogo never hit a man when he's down. Fanele umnikeze isikhathi gogo. At least to 72 hours. Namhlanje cha gogo never. Praqasha. La Kasha. Kunganjani umfundisi ukuthi uziqoqa kanjani izikweleti kubantu? Usho ukuthi ufuna ukuba umsisi wami gogo. Singaba inkampani. Umsisi wami. Cha iselihle lelo. Uwoza ke siye kwami siyoqala umsebenzi. Thoko. Uyazi sekufika egcineni phela manje. Angisazi ukuthi ngenze njani. Uyazi sekungiceke wafika la. Awu anti ngiyathemba uzokukhokhela. Thoko. Uyazi ukuthi ngokholana? Ngokholwa ngoba usidumo imali eseyibeka la kumina esandleni. Uzoyithatha phenye imali ngoba akakhokhile kwamanje. Uzowuthatha phu 84 rand. Hayi ngitholile bafowethu. Isithando sami sigodukile, upudding sekunina. Hayi layilani lamadoda. Uyabona lokho kubalulekile impela phela lo. Ngithe ngibuya kwamathema izolo ebusuku ngafica lencwadana yakhe. Hayi khotha ilokho man. Uyabaza abantu besifazane banjalo bonke. Uzobuya man ayikho leyo nto. Lalela. Peanut wami othandekayo. Uyena ngibiza ngopeanut. Peanut wami othandekayo angisakwazi ukuyimela lento yakho yokubuya ebusuku ngo12 kade uhleli kwamathema ama weekend akho wonke usuku uhleli nabangani bakho abangalungile angisakwazi ukubekezela sala kahle yimi little pudding uzongithola kumama wami uma ungifuna uma kwenzeka ushintsha lezo zindlela zakho. Hayi uyabona mfowethu angimsoli uyabona ngokuphuza utshwala hayi phela kodwa le yabangani ababi hayi lapho kangazi ke mfowethu hayi igama lelo uyabona ukuthi kwenza kanti phela mawuzibandakanya phela nabangani ababi uyambona lo igama lenja ukwenzekani kuyena uzibulala mfowethu ngiyakutshela kubulalele njalo hayi bheka la welenje when umbhayile incwadi yabona umbhayile incwadi ukuthi yabona ke bheka la dear sithandwa dear pudding wakho kahle sidumo hayi mana ayikho indaba ukuthi kahle sidumo man sidumo ngilalele hayi bheka la ngizokusiza FK yini ngawe ubhale kahle nje ukuthi dear pudding uyabona ka abangani ababi uthi nina nobabili mina kanye nicabanga ukuthi imfala sonto yami ngiyichithaphi angithi ngiyichitha la nani hawu madoda lo pudding wakho socabanga ukuthi thina singabangani ababi awuthina hawu madoda uyazi ukuthi ucabanga ukuthi lo pudding wakho senza madoda mhlambe sigqeza amabhangi tshela mina hawu uyazi hey bheka la ucabanga ukuthi mhlambe sigijima sema hostela la amakhosikazi lasemzimhlophe into ezinjalo asenzi lokho uthi sichitha isikhathi ngokuxoxa ngendaba zikapolitiki indaba zezo sichitha isikhathi noma sixoxa ngezomnotho kanjalo sake saxoxa nini ngezomnotho hayi man wena uyazi uyadlala wena izolo lokho wena bothi beer yadura ngithi sesophuza ibrain ngithi bheka la uzomtshela ke lo pudding wakho ukuthi yabona ukuthi yini angeke usaphinde uzibandekanye nalabangani ababi angeke lutho zobe sekenzana emva kwalokho bheka la mfowethu yazi ukuthi sokwenza imali mfowethu imali eshisiwe mfowethu imali kanjani mfowethu yabona ukuthi 20 years konke mfowethu nginaleli plan leli yabona kodwa lo ngithi hey sokwenzani yazi wenzani sothengisa iarcher iarcher leka mengo bakusolani bo ngoba uyazi mfowethu sizoyithatha phela le archer ezosenza isicebi sizoyenza hayi ithi ngicacise kanje mfowethu yabona ugundi lo uzoyenza mfowethu hawu mina iarcher nini bheka la usisi kusasa nje bakahamba yabona emsebenzini uwena uzobe uphezulu kwayo mfowethu into yabona mina ngabe ngiyaqala nje namhlanje ntamba into yabona sinale le competition ndoda man umcintiswano lo wasewayi uyangibulala mfowethu kumele bafike ngo6 ntambama mina ngizobuya ngo5:30
uLuwiza kodwa bethembisile ukuthi uzongisiza ngenkomishi zetiye. Yebo sisi. Sidumo badla bengicela ukuthi usizane noLuwiza. Sisi yazi Sidumo, yini uyinyukunye kanjalo? Ngoba yonke lento engiyenza ngiyenzela nini? Iphathi yenu le yenziwayo. Sidumo ayikho into ezoyenza. Uyazi ukusiza uLuwiza ngamakomishini wabeke lapha nalapha nalapha. Lungile ke sisi. Hambe kahle, sebenze kahle. Usale kahle nawe. Phethe imali eTaxi. Oh, bengithi ngiphethe uyazi. Ikhiya sengisho ama tissue ne lipstick. Sidumo, Sisi. awungitshela. Kwenzekani la kona namhlanje? Yini engathi sizama ukungixosha emzini wami? Awuzweke manje. Uyazi sengizama ukuxosha ke manje. Uyazi sisi kodwa uyathanda uyazi ukucabangela umuntu. Ngoba ngenza isinqumo nje ekuphela konyaka ngathi ngizokunakelela, uyazi ngikunike yonke respect, wonke ama manners. Manje sekufuna ukuxosha ke manje. Uyazi kusho ukuthi yonke lento engiyenza iphele emoyeni nje yazi hawo. Ngenziwa wena Sidumo. Ngendlela ombuluza ngayo namhlanje angikaze phela mina ngikubona unjeni. Ayikho into ofuna ukuyenza uma sengihambile ngaye emsebenzini. Into mhlawumbe engeke mina ngithande. Awuzwe nje ke manje. Khona into engifuna ukuyenza moya emsebenzini sisi. Njenganini? Uyazi ukuthini Sidumo? Uma ngabe ungasuyenze lo into, iyofika la emadlebeni yami. Njengenhlali yenza. Sale kahle. Uyibusise Sidumo yazi? Sebenza kahle sisi. Lungile ke. Thatha yonke lethu uyiqobe le. Khuluma nami. Uyazi good. Yini uyathanda ukuzenza uclever yazi? Isikhathi siyahamba manje. Sheshe kumele ukuthi kusetshenzwe phela. Isondrink battery yazi leyo nto. Mina yini njalo kufanele kube yimi engimele ngenze lezi zinto. Bheka, angithi sadla amathambo engqondo yabona into enjalo yabona. Yabona nokuthi ke yabona sibheke ukuthi ubale asha leso ithengisela bani into ezinjalo yabona. Oh. Qhubeka phela. FK umvulele lapha. Hayi, isikhathi kodwa sona sisekhona. Hayi. Eish. We-student esikahle Louise esisheshayo ukufunda kodwa kuzomela wazi ukuthi ubudlova akusinto edingekayo ngaso sonke isikhathi. Uyabona thina abaqoqi izimali siyesithini siyesithi softly mbambo xaka. Asiriyese futhi mina nguSidumo ngivula umnyango bese uthini ke wena? Sawubona Sibali. Yebo gogo. Ungangibizi ngogogo wena ngizokuphula umlelo. Kahle bongithi sa practice kwamanje. Ngiyexolisa. Kulungile. Sengiyavula kumnyango uyangena qhubeka bese uthini? Ngizokubona ngesihle Sibali asixabele. Awona kakhulu ke manje. Ngingangena nje kwesikhashana mhlambe sithi nokuphuza itiye Sibali. Ushaye khona usungenileke niyaxoxa ngesimo sezulu nangokunye nje. Khona ngezukusona. Bese uthini ke? Qhubeka. Yabona Sidumo udlalela lapho ungayikhokha imali yami noSisi usikwelede yona ngizokuphika isikhathi. Cha bubu. Akhulumela phezulu khona phansi softly. Bengithi ngikhuluma kahle nje. Ukhuluma kahle kodwa ngeke kusebenze. Asiphinde futhi siqale phansi. Uyazi ukuthi FK uthi siphela uzaba nomcimbi lo yabona lo wephathi. Uyabona umuntu ngamunye mangathenga amaphoyisa awu2 sodonisa 3 rand sino 90 rand phela hayi Imadlana noko leyo njengoba baqalayo. Uthi khona ifair yini la? Ngithi khona ifair yini la? Nadla nodwa nje madoda.
Ubani lo? Mhlawumbe usister, yazi? Nayife. Fair. Awu, Stumsu Sibali ngizengesihle nje. Uyazi uthi Sibali. Uyazi ufuna ukuzenza uhleba Sibali. Awu Sibali, nginike nje u5 minutes nje Sibali. Sibali anginayo ne5 seconds yakho Sibali. Asikweletani, ayikho into esihlanganisayo namhlanje. Akithi Sibali. Hayi Sibali, hayi bye Sibali. Ukubani? Hayi, bongela umuntu lapha. Hayi namanje akunamuntu. Kash. Yini Vula? Sawubona Mvungulu yami enhle. Hawu sawubona gogo. Ungabe ungibiza ngogogo wena. Usuku oluhle lolu Sibali. Akunjalo? Olingaselile nje ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa belicothe kahle uyazi. Usisimeya akekho. Ngiyazi ngize kuwe Sibali. Uza kimi? Ngizokubona Sibali ukuthi usaphila kanjani. Hayi ngisaphila gogo nje. Asihlale phansi Sibali. Sihlale phansi. Qoqe. Qoqe. Oh. Yile. Oh lena uyabona gogo. Manje yamaveji nje namafruit angithi. ngiyakubona lokho. Itight yamentsha le gogo. Akuve kumnandi. Uzokudla konke? Khona iqala indaba. Konke pho? Besithi sizokwenza kanjani? Ngakufona Uyagula lapha ekhanda lakho. kanti uzela ukuzongiphoqa kanti. Cha Sibali, angithi ngishilo nje, ngize nesihle. Pho wenza nale nto ke simtshela uSidumo. Wenze njani? Hayi ama-mosquito gogo. Zihamba kanjani izinto Sibali? Uhamba kanjani emshayeleli Sibali? Emshayineni. Come on Sibali, lalela lapha. Uma ucabanga ukuthi ngize lapha ngoba ngichaza nje uphoqa nawe Sibali. Uyazikhohlisa. Yakukhumbula u5 rand wami. Hayi,